superstar. It's either I do it or die. I cannot close my eyes. Gotta be rapping all night. I'm living a hell of a life. What a life, camera lights. For the pain, we sipping no Sprite. It is weak, we playing no dice. Angithoma ngicwenze phela le flow yami ayipheli. Hey, stayela strike yamazuphela makaveli hooligan engakhuzeki. Feel like Jet Li, zokushaya nge-Tai Chi. Jayami, cela umboleke 300 rand phela ngizokubona kusasa. Angiyazi ke lo phansi kuma lyrics. What did you do to my lyrics? Hayi yabona ama-relics, ngiboleka imali wangempela mfethu. Hawu. Mina ngithi siya rap kanti usuyayingangela. Why kodwa phela umosha moment? Mfethu ngikusupportile ngamabhazi akho ambala. Wena waye unga-appreciate. Ngicela ngisupporti yakho. Nowanda washiwe intombi. Yaphapha. Kahle, ubheba kangishiyelanga uphapha. Wathi anginayo imali then sayeka. Oh. Manje le 300 sofunayo sofuna ukwenza i-comeback ngawo ke nakuphela sambiza ngobaby. Igama lakho ubaby. Ubaby icele. Yabona la muntu mfethu ngikhumbuza omunye umama waye-actor kuzala. Ngiyalikhohle igama lakhe. Hey, that mommy. Ngempela? Yeah. Ayi, futhi abazali besabaphephile ke duze wakho. Why usho njalo? Ephethu, umdala kabi ubaby icela ukuthi unganentombi ekukhumbuza yena. Mfethu, ukuthi ngiboleka kuwe imali akusho ukuthi ungilawule. Ayikho imali ozoyithola kimi. Lento ne-ex eyodwa. Havudelela nkotha. Leli qandi la half cooked. Ubiza inkotha ngeqanda. Ngizokugwaza mina yezwa. Hayi ncese nkotha dog. Ukuthi I really need it cash okwangempela mfethu. Ngizoyenzani? Ekhaya kwathiwa mangiboleka imali, ngingalusho usizi lami ngoba kuzokwenzeka lo muntu lo engiboleka kuyena agcine engasangisizanga. Bese ihamba exoxela bonke abantu ukuthi bengifuna usizo and then abantu begcine bazi ukuhlupheka kwami. Hayi khona le point. Kodwa bonke situation yakho mina anginasizo la lutho nje phezulu. Awufuni ukunikeza umeso wami uzama side hustling. Njengoba umhlezi ushawa nje ufuna ngifane nawe. Ngifresh ka mina dog. Fresh we virgin. Yini uyahleka? Hayibo, dliwelani manje? Nakho uthi ufresh. Phela into ezifresh ezihlekayo. Kahle kabi futhi. Manaki, ingabe uveza ama true colors akho noma uyadlala? Ama true colors ani? Wena ungavela uthi ufresh nje oyindoda. Uhlobo lunonkulumo lelo. Ngabe uyasho mfethu ukuthi awunayo imali. Uyeke lokhu uzenza ighost ngami. Ngizongena lapha phansi kombhede ngibuye nesaha. Ngusaha bese ngiyahamba ngepolice station ngibheke self defense. Bhedu kuphi la? Maphoyisa wazona idididi. But be strong. I say the shumo angafoti ungena ngisho imizintombi stress udoti sikhawathi ustote nciphe ishoti faka ngisaye goal imali phela ngingakashoti ngeke ungayihloli ekhaya bekubalela itori my dog engathi life inama ups and downs with my dog but be strong awubhizi ungagive up inja yami 350 sapenda lapha idingo ngangobaba hlongo unga-afford uyisa ngisho kubohlanya ngoba makuphela inyanga uhlanya salokuthola isaka kwelete ngaphela isikwenza uhlezi uqamba amanga sufunde nobunja ngithulwisana nendlala angisayiphathe yesikibha egcina usasibhana kabhasa tengithanda ngawe ligakwazi uphela amandla noma bethulula Shoto, awuthi rula lapha. Irula. Kufuneka nerula. Kanti sikuquestion ba? Hawu mfethu ngidwebela idate la. Kanti ngicabanga ngizolenzani? Hayi, bengihlamba usukula ma questions lawa adinge irula. The one like the ones with trigonometry. Isingisi lesi, ilanguage. Elani nempela irula. Hawu. Mhlambe masibala total amount yakho futhi. Usolidinga. Just to confirm ukuthi answer yakho straight yini. But an answer can be wrong or right, not straight. Uyamkhumbula umjida engamqondi kahle. Engibuza ukuthi ngizizwa kanjani ngalabafana abajola bodwa. Mina ngamtshela from the start ukuthi engangidakela. That was a straight answer bafo. Ngiyabuzwa. Kodwa la is either you are wrong or you are right. Kulungile ngoba ngicela
umfundisi wena. We Romy, Wema, the aim is to pass. Uzwala kuna school fees osikhokhayo. Singanza NSFAS thina. webe. Abangabani abaka-NSFAS? Abakahulumeni, ingane zey'tandane, omaphuma mayingena, babuyisa ingaseka. Mali ngiyakusaba ngoba ungiqhatha ne-step mali. Ithi ingangena, ingasakhulumisana. Iyophambana esikhaleni kantombela. Ingasajongana. Inkosi kayiqede. Hey man, ngizama ukulala man. Hayi. Zimnandi ithazo zaka NSFAS yazi. Wayifundiswa ubani? Lethu why khona umthatha kancane kanjena? Kade ngifreestyle mina. Ema-OLED nayo ukhuluma too much. Ayidingi into ezomphantsisa. Now and then. Ha, so yonke le dish isusekhanda. Wena iRoma ngithatha kancane. Xa singisusela lapha. Hey nqene. Yaliboya likhanda lingakanani dog? I think big dog. Hayi kodwa not academically ngiyala. Phela wona yonke into engikopela kuwe, I get it wrong. Ukuthi nje lento when uyibheka on the negative side. Come on dog. I'm not negative. I'm being realistic. Kodwa ke ngiyithandile freestyle yakho. Ungayiphinda? Eyubala ke. Abakahulumeni. Bomondli bendlandana. Wophuma mayingene, wabuyisa ingasekho. Oh mali ngiyakusaba, ngikhatha ne-step mali. Ithi ngaphuma, ingasakhulumisana. Sehlangana esikhayeni kantombela. Ingasajongana. Oyinkosi kayiqede. Hey man, ngizama ukulala man. Hey, inomona, igenge endala inomona. Oh ya madoda. Hamba kanjani? Hayi kushaya incwadi as usual. Nawe uyazibala lento kuphelele iy'tolo. Yazi ngiyijazi lami njalo mina madoda. Mina ngisafuna wona. Impilo le inzima. Hayi ungabinako uRomo wena brazo. Akasila lo. Ngizotshela wena manje ingane yasekhaya. Ngusukuphapha mfana. Hey, konje zomndeni ayingene. Hayi brazo. Awukwazi ucabanga ukumodela. Uyazi nomzimba wokumodela, ungangena khaxa lapha. Ningenzani ilima lapha? Modelani njengoba enomzimba uboqoke ngazuthi isigobhu sokubhema eglow. Ngabe ngiyakhomenta brazo manje zomndeni ayingene. Mina ngithemba usukuphapha.